Sanibonani nonke. I-malignant melanoma noma i-melanoma, kanjani? Lokho wonke umuntu akubiza ngakho, ngokuyisisekelo, kuwububi besikhumba, ingathinta noma iyiphi ingxenye yesikhumba. Ingasithinta futhi isikhumba esingaphakathi, isikhumba esingaphakathi noma ulwelwesi lwesitho sangasese, noma amathumbu noma umsele wendlala, futhi ngokungajwayelekile, ingathinta i-retina, noma iso futhi. Izizathu eziyinhloko ze-melanoma empeleni ukuvezwa emisebeni ye-ultraviolet noma imisebe ye-UV. Ngakho-ke akuvamile kakhulu eNdiya. Kuvame kakhulu emazweni afana ne-Australia, New Zealand, nalapho kunokuchayeka okuphezulu emisebeni ye-UV. Uma kukhulunywa nge-melanoma ye-metastatic, kusho ukuthi isisabalele ezingxenyeni ezihlukahlukene zomzimba. Izimpawu ziyahlukahluka ngokuya ngokuthi ukusabalala kwenzeke kuphi. Ngakho-ke, ngokusekelwe lapho i-melanoma isakazeke khona, isibonelo, esibindini, ingase ibe nokungasebenzi kahle ekuhlolweni kokusebenza kwesibindi. Noma uma isifinyelele ebuchosheni, bangase babe nezifo zokuhlaselwa yizithuthwane, noma babe nokulala kakhulu, noma buthakathaka. Kuye ngokuthi iyiphi ingxenye yobuchopho ethintekile. Okokuqala, ake ngikutshele ukuthi siyiphatha kanjani i-melanoma evamile engakasakazeki ezingxenyeni ezihlukahlukene zomzimba. Ngakho-ke, ngokuvamile ngaphansi kwezimo ezinjalo, sibheka ukwelashwa kwendawo okungokuhlinzwa, kuye ngokuthi i-melanoma ikuphi. Futhi kanye nokuhlinzwa sibheka, futhi ekunikezeni inani elithile le-immunotherapy noma i-chemotherapy. Futhi, nasekulawuleni kwendawo, imisebe ingadlala indima enkulu. Uma isifinyelele ebuchosheni futhi uma isiguli sinobuthakathaka noma sihlaselwa yizithuthwane, singase futhi sicabangele ukunikeza i-radiation enezinga eliphezulu noma i-radiation kulezo zindawo ezithile ebuchosheni noma ebuchosheni bonke. Kodwa ngokwesilinganiso, noma nini lapho sikhuluma nge-melanoma ye-metastatic, indlela yokwelashwa ebaluleke kakhulu ngemva kwe-biopsy. Empeleni, i-chemoimmunotherapy bahlanganisa i-chemotherapy ne-immunotherapy ngemva kokwenza izimpawu ezithile kulawa maseli e-melanoma noma izimpawu zofuzo noma izimpawu zofuzo noma izinguquko eziguquguqukayo ezenzekile. Futhi ngokusekelwe kulokho, singakwazi ukwenza ngokwezifiso, singabona ukuthi ngobani yiziphi iziguli ezifanelekela ukuthi hlobo luni lwe-immunotherapy kanye ne-chemotherapy.